kaMaskandi siyamanya sonke ngomhla ka-28 March 2019 sibizwe uKing Kuba sithi yegcwalisa iMabhida sibizwe zonke ihlabani zomculo kaMaskandi sithi nje konakele madoda suka Benhle ubona benza okamlambo kwaNongoma emathini esigodini sakho amagagu ngithi ayigcwale iMabhida ngomhla ka-30 March engaweseka kakhulu umculo womdabu nomculo oyinsika futhi ozingqabu zethu eMzansi futhi ngiyalibongela lethuba lelo Maskandi sothe wathwana nalo ke ngobhuti uKhuzane uKing Kuba ukuthi akhulise umculo womdabu ngalendlela ukuthi uze thiwe uzogcwalisa uMoses Mabhida ngithi ayigcwale ke iMabhida ngomhla ka-30 March bafowethu ake niphume nonke ke niphume mhla ka-30 March nikwazi ukusupporta umcimbi lona lapha eMabhida lapho khona umfana lo waMpungusi uKhuzane indlamlenze eqoqe khona bonke abaculi bakaMaskandi yabahlanganisela laphana ngicela ukuthi abalandeli bomculo kaMaskandi abalandeli bomculo wesintu bekwazi ukuthi begcwala iMabhida bese bekwazi ukumsupporta uKhuzane ngoba ngelinye ilanga futhi ukumsupporta kwenu kuyobanga ukuthi nomunye ekwazi ukuthola inhlahla yokuthi naye ebe nabantu abangakwazi ukuthi mayenze izinto zenzeke siphinde futhi naye simsupporte futhi ngoba afuneki ukuthi ke makukhona iciko esilibonayo ukuthi liyaphakama kakhulukazi endimeni yethu thina mculo wesintu bese siyakwazi ukuthi sibambisane nje sonke bafowethu simsupporte uKhuzane sihambeni sisuke emakhaya ukufika kwethu futhi lapha e-stadium sifike siyiphathe kahle engicabanga ukuthi neyidakamizwa zobe ingadikeki lapho kungenela mina nje njengodokotela u-3 ngoba wenze into enkulu umfana wahamba wocela isibusiso okuyena baba wethu sonke ungangeze lakhe isilo samabandla uqobo ubhejane uphuma esiqiwini ufikile wawucela isibusiso manje sekuyasiphoqa nathi thina njengodokotela u-3 singenelele ngoba usekwenzile ngokwenhlonipho ukuthi eyokhuleka komdala ingakhona ukuthi uphuma nje nonke bobhuti nomkhulu nogogo nezingane bakithi abaphume belaphana eThekwini mhla ka-30 bese befike beyiphatha kahle abantu ngoba ukuyoqhakambisa umculo wethu wesintu kubonakala ukuthi thina abantu besintu kubonakala nina amabhenci ukuthi nisupportana kangakanani ninodwa ngoba ngiyacabanga ukuthi futhi nenza nje into enkulu kabi ukuthi nibe ne-uniform yenu yonke nje imusic ekhona ngokuhlukana kwayo awukho umculo ofana nokwaMaskandi ngoba namhlanje nama-uniform kodwa leneminye imikhakha ayinayo i-uniform ingakho ngithi asibambene sibumbane sibe nokuzwana sibe nokuthandana abalandeli bonke nje bakaMaskandi
asikwazi ukuyosupporta laphana ukusupporta kwethu ngelinye ilanga futhi nomunye mayenza umcimbi omkhulu siphinde sikwazi ukuthi simsupporte sibumbane ngoba phela singaba lapha eSouth Africa futhi sizingane zomuntu oyedwa futhi ngoba silapha nje ukubumbana kwethu kuyobanga ukuthi lelizwe lakheke futhi nalomculo wethu wesintu kuyobanga ukuthi uphakame thina singaxwebhani kuwo kuphela asithandaneni sikwazi ukuthi siwuphushe sonke siye phambili bengicela-ke nje ukuthi-ke niphathe kahle bafowethu laphana estadium nikwazi ukuthi niphephe kungabi nobungozi ney'nkinga laphana nikwazi ukuthi ngisho emgwaqeni nidrive ningaphuze emgwaqeni yikhona lokho kuyobanga ukuthi beyibone lento yethu yesintu ukuthi inesasasa kangakanani ngiyabonga yimina udokotela u3 second empangeni ngokuzalwa ngikaHlabisa ekhaya phela mina nginkunzi kulosho awufuthi ngibhoza kulo mculo phela mina nginkosi kulo mculo ngingqongqo kulo mculo phela nginkunzi kulo ngoma bashaya amavuvuzela ngingqongqo kulo nani igama lami nguNondumiso wakaThabethe uSenawa Mazungu from the University of Zululand. sithi asambeni ngomningi bethu siye Moses Mabhida mhla ka-30 kuMarch Nje #gcwalisa Moses Mabhida. #izogcwala we love you Khuzani Umina ngizalwa kwaSigcwagcwa mina igama lami nguSigcwagcwa futhi umina ngizalwa kwaSigcwagcwa mina igama lami nguSigcwagcwa futhi phinde ngazala abanye oSigcwagcwa nabo bayozala abanye futhi sanibonana emakhaya usomnandi wesabeka njengekhekelenye usuweta amabhizithi ngobhuti abakhwekazi ngeshumi lokona usikhalazo sentombi eyiqoba kade ngoba ziwaqoba ngamabili amasonto bathi 2 by 2 4 1 slander 1 cup of tea Jesus ingilosi ingasheshe ilambe uma ingathi silaye isodwa sesinko zonile 2 khona izoqina sanibonana emakhaya umfokalanga lo sikhuluma indaba emnandi sithi mhla ka-30 kuMashi gcwalisa iMoses Mabhida umthandi kaMaskandi umthandi womculo siyanimema nonke ukuthi phelelani nonke eMabhida kuzokwenzeka inqophamlando lapho iDlamlenze okaKhuba okaGawozi enze ubumnandi bokuthi asihlanganise sonke siwuMaskandi sizokwenza into enhle senzela isizwe ayatholakala amathikithi kwaShoprite kwaCheckers umdala umncane ubaba umama usisi ubani siyakumema sithi gcwalisa iMoses Mabhida akube delicious thweka ntombazana sanibonani bafowethu lo onibingelelayo uSigqobo Sentambo wasobuka kwesakwabiyela bafowethu bengisacela bonke abathandi bomculo noma ngabe luphi uhlobo lomculo ikakhulukazi abathanda uMaskandi mhla ka-30 March usimemile umfongamfongo seNdlamlenze siwuMaskandi sonke lapho ozobona khona siqashiya ngengoma siwuMaskandi sixhumelana ngengoma engekho xabana nomunye ngithi bafowethu wonke umuntu amathikithi agcwele eShoprite abanothenga amathikithi kusenesikhathi bathanda Viva ngeNdlamlenze, viva! viva Viva ngeNdlamlenze, viva! viva Hi guys, we're from Empangeni. We are Khuzani's fans. Sihlanganeni eMabhida nge-30 March guys sizojabula sonke. #gcwalisa Mabhida 2019 siyabangena kuzoba lit We love you, Khuzani! Hey guys, igama lami nguZakele of the University of Zululand ngihamba nabangani bami. Unokwanda Nyawo Ongoye, Kwanele Mhlungu, Unizulu. Okay guys, sicela ukunimema ukuthi nibe khona thina si-ready for #gcwalisa iMabhida noKhuzani. ngicela ukuthi sisupporte umculo kaMaskandi, uKhuzani elikaKhuba. Hayi bo ucela ibe khona. Biza abangani bakho, osisi bakho, wonke umuntu umndeni wakho sihlangane khona 30 March eMabhida. Gcwalisa iMabhida. with Khuzani Bay. We love Khuzani. Mwah. Sanibonani umlulo wakhumalo kwaHlabisa ngihamba nabangani bami. Sanibona nguNdobe Hlabisa khona la kaHlabisa. Jabula Maphisa lo wakhona la kaHlabisa. Usitheka Xulu lo wana khona la kaHlabisa. Sesikulungele ukuya eMoses Mabhida siyosupporta Khuba. Nini? Ngomhla ka-30 March. Asambe nasipheleleni khona bafethu izwe likabani? ElikaKhuba.
mashi sobe sigcwalisa imabhida wozala uzoyibonela wozala uzoyibonela umaskandi begcwalisa imabhida mhlaka manje kunjalo madoda kunjalo akusashintshi iyobe ithe phama mhlaka manje sibulala nje ngengoma hayi kabi babhema hayi kabi inkabi zami. All of our feds, ubani wathi uMaskandi wamabhinga. My name is Unclax the Humble Fist, who MC ngiphathi inhlelo from hip hop to house and then nazo ke zamaskandi. Ngitasihlangane on the 30th of March eMabhida la khona siyo supporta khona inkosi kaMaskandi uKhuba. Sithi nje khuphula amandla umhla 30th of March bafethu sihlangane khona. Nathi singamaneka we say support uMaskandi. I'm out. Emakaya kule namamemanda bakule zantaba emakaya kule emanda bakule zantaba emakaya kule namama kule nemanda bakule zantaba emakaya kule emanda bakule zantaba hakondana emakaya kule namamemanda bakule zantaba emakaya kule emanda bakule zantaba emakaya kule namama kule nemanda bakule zantaba emakaya kule emanda bakule zantaba hakondana ngiyabingelela kubo bonke abathanda uMaskandi jikelele nebingelelo ubhasini phakathi branch yaseMpangeni lapha emva kwami ngimlezi idlamlezi yaseMpangeni bafowethu njengoba nazi ukuthi mhla ka-30 March sobe siyogcwalisa inkundla enkulukazi kakhulu eMabhida lento ingawo wonke uMaskandi ayingawo udonation kuphela kepha ingawo wonke uMaskandi ngiyacela-ke bafowethu ukuthi ofisayo ukuhamba exhumane nami esethi izogcwala eMabhida. Sanibonani bantu basemzansi ulanelo Ntuli lo wakhona la eshoyo Mlalazi bengizomhla 30 kuMashi ahlangane sonke eMoses Mabhida sisaphotha uKhuzani indlamlenze njengoba ezobe sozisa ngomculo wesintu bantu bethu ahlanganeni konke umuntu ethola ithikithi lakhe eShoprite ngoba nami sengitholile lami nawe-ke ngicela ukuthi uphume nomakhelwane nomngani lohlangane eShoprite ngithengele amathikithi sibonane eMoses Mabhida. Emabhida ngithatha imathi ayigcwale eMabhida Maskandi #Khuba Emabhida ngithatha imathi ayigcwale eMabhida Maskandi #Khuba Emabhida ngithatha imathi ayigcwale eMabhida Maskandi #Khuba Emabhida Ngithola umlayezo webo Maskandi nophelela kundasa webo Maskandi nophelele eMabhida womina ngithola umlayezo ngomhla ka-30 kundasa webo Maskandi nophelele eMabhida womina ngithola umlayezo ngomhla ka-30 kundasa webo Maskandi nophelele eMabhida uthina sibizwe idlamlenze webo Maskandi nophelele eMabhida uthina sibizwe idlamlenze webo Maskandi nophelele eMabhida. Sanibonani maciko, sanibonani bathandi bomculo, sanibonani bomama, sanibonani bobaba, sanibonani bodadewethu, sanibonani bafowethu, sanibonani bantwana nibancane. Siyanimema nonke, sihlanganisa umzansi wonke, iSouth Africa yonke, sithi phelelani nonke eMabhida, asigcwaliseni eMabhida sonke ngomhla ka-30 kuMarch kuleya nyanga enkulu kakhulu lapho kuzobe kuyinqophamlando uMaskandi ekhombisa ukuthi into yawo inkulu, into kaMaskandi ihlangene, into
ubunkulunkulu kaMaskandi bumbene lapho ngalolo suku sobe sigcwalisa amabhida sisho ngamaphimbo ethu uNkulunkulu akasiphe wona sisho ngamaphimbo ethu esaphiwa wona sicikoza kamnandi uyobubona into yamehle stage ngoba siyayenza into yethu thina amaciko kaMaskandi nawe omdala omncane ongakanani phelelane kuzoba mnandi kube delicious emabhida sizokwenza into yethu kumnandi masihlangene sisonke ngoba ku delicious. Igama lami nguSihlo kaMhlongo osebenza eRank Taxi Association. Bengifisa ngomhla ka-30 March sogcwalisa amabhida ngokhuba socula inyoxolo. Ngiyabonga. Sanibonani babukeli nabalandeli bomculo wesintu. Uthamsanqa kwamdletshe lo okhulumayo umlandeli wendlamlenze. Bengifisa ukuthi ngomhla ka-30 March sonke singabalandeli bomculo wesintu siphume umningi bethu siyobungaza iqhawe lethu esilithandayo nesilisaphotha siliseka sikhombisa ukuthi sinalo uxhaso simxhasa siphume umningi nakadlangezwa Taxi Association azobe ephumile futhi amaphumbe umningi bawo siphumile singabafowethu siyabonga. Sanibonani ngimbongena kwamdlalosela eRank badlangezwa Taxi Association. Ngempela sihambe siphume ngobuningi bethu ngoba namatekisi azobe ephumile la wadlangezwa. Sihambe siyobungaza ukhuzane lapha eMoses Mabhida. Asihlanganyele sonke bonke abathanda umculo wakhuzana sihambeni namatekisi azobe khona ephumile ngobuningi bawo ebheke khona le eMoses Mabhida. Ngibingelele lonke-ke phakathi walapha eNingizimu Afrika lokhulumayo uThabanzulu osebenzela lapha eRichards Bay. Ngeyi-30 bafowethu March kunjalo impela ukhuzana usibizile ukuba sizobungaza sihlangene kanye naye singabantu baseNingizimu Afrika sijabule kuzobe kubuswa kakhulu woza nawe njengoba nibona nje nehlelo zami impela ikhava khona imesha inika nangomfowethu bafowethu sobe nje sizobungaza uNkulunkulu asibeke siyabonga. Sanibonani bafowethu mina ngukhalisa kaDonda kwaDlangezwa ngumculi nami kaMaskandi bafowethu ikhubo usibizile mhla-30 March eMoses Mabhida asigcweleliseke imabhida ukuthi siphelele khona sonke singamabhithikiti siyabonga. Asambe siye emabhida asambe siye emabhida usibizile umfoka kuba usibizile umfoka kuba asambe umdade siye emabhida asambe siye emabhida emabhida asambe siye emabhida. Igama lami uSibonelo wakamyeni ekhaya sengwavuma ublend engaziwa ngale mculweni. Asiphumeni bafethu sisupporte lapha lensizwa lokhuzana umpongose lapha eMoses Mabhida ngomhla ka-30 March sizogcwalisa khona istadium siqopha umlando. Sawona bafethu imini mjida wenu uMr Cover Entertainment. Ngithi nje ngimeme ngomhla ka-30 March ahlanganeni sonke le eMoses Mabhida lapho khona sobe yena siyobungaza kanti futhi sosithokozisa ngomculo kaMaskandi lapho sobe sihola yiyona phela inkosi kaMaskandi lena umfoka Khuba sengisho yena ukhuzani sithi nje #gcwalisa imabhida viva khuzani viva Khuba viva indlamlenze. Hey yo, what's up people? It's your boy D-Ranks. As you already know, I am a hip hop artist. Ngithuma artist onke asibumbaneni sibe imbumba. Sihambe siye emcimbini siyosupporta indlamlenze inkosi kaMaskandi ukhuzani uzobe useMoses Mabhida Stadium ngomhla ka-30 kuMarch. Amathikithi ayatholakala ezitolo. Ngomhla ka-30 kuMarch amathikithi ayatholakala ezitolo. Sihambe sihambe ngobuningi bethu siyosupporta inkosi kaMaskandi ukhuzani. Ngithi viva indlamlenze, viva
Viva Khuzani, viva! Angibingelele eNingizimu Afrika yonkana. Nibingelela zinsizwa zaleyo lundo olumafikile. Njengamanje elapho ngoye e-University of Zululand eGrisi. Simlapha ngenhloso yokucela ukuthi wonke umuntu othanda umculo kaMaskandi, kungaba ubusekhaya, kungaba use-university. Siyakunxusa njengamanje mhla ka-30 manje. Uyeke konke okuzokwenza. Siphuthumele eThekwini ukugcwalisa iMoses Mabhida. Siyoseka uMaskandi wonke. Mhla ka-30 March asiphelele khona. Sanibonani bafowethu, uJulian Gumede. Khona la empangeni ngisebenzela mina laba empangeni ba-A-Rank Tax Association. Bafowethu ngithi ngomhla ka-30 March sobe siphelele khona le eMabhida. #iyagcwala eMabhida, sobe seyigcwalisile eMabhida. Johudla. Akusensuku zatshwala. Intaka ibekelwa amazolo. La sithi khona gcwalisa iMoses Mabhida Stadium ngomhla ka-30 kuMarch 2019. Abantwana bami laba bayohlala enkanjini ngaleli langa ngoba ngikhona mhla ka-30. Asambeni ke bakithi amathikiti asekhona. Indaba ingeMabhida ngomhla ka-30 March. Bakwethu asambeni soqopha umlando singamabhinqa, singabantu abathanda umculo kaMaskandi. Igcwala eMabhida phama, amathikiti akhona computer ticket. Kuze kumnandi sobe sikhona siphethe uhlelo. Kuyoze kusekuseni sizohamba ngo7. Wall. Ready, but siya eMabhida kumnyama kuwo. Ngobona bejabula ngalendlela ebajabula ngakhona. Ngifisa noma ngalithenga ithikithi. Ngihambe uthenga ithikithi ngoba le nkinga kaMaskandi. Uma ngabe uMaskandi wobukela phansi emva ka-30 March. Umuntu ngembeza. Ayikuzi ukuthi ngokungayi eMabhida. Akanaso yini isandla ekutheni uMaskandi ubukele phansi. Uma kusokola beculo beshona bengenalutho. Umuntu ongeyona iphathi eMabhida azibuze ukuthi kungani ingxenye yomlando. Yabo ngakhulu laba sebengxenye nalaba basazama bengxenye. Wonke umuntu umhlaba wonke ulingele eMabhida. What